Wengane zakwethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngiNgumsizi. Uma bokuqala ungena kule channel, qinisekisa ucindezela usubscribe, uthola zonke izinto esiyiphosta kule channel. Wangilalela lapha ku-Facebook, usearch page uthi Msizi SA. Mawubona nje no blue tick kuzobe kuyimina lo ucofoza ufollow. Nakhona siyakwazi ukuthi sikulethele izindaba njengoba zinjalo. Udaba ke olusematheni udaba ke lokubulawa kwenye insizwa bengu driver ke noma bengumshayeli wetekisi. Igama layo nguSibusiso Ndayi. Bedume kakhulu ke lensizwa ngokusithandela ke uPenny Ntuli ko TikTok kanye ke nomculo kaMaskandi. Indaba ke lezi ezishiya abantu abaningi beshaqekile lapha ke einkundleni zokuxhumana njengoba ke iqhubeka zizungeza. Ziyanda ke igameko zokubulawa kwabantu ke lapha ke esifundazweni saseGoli. Ngifisa ukuthi ngizuvo lokho nombono ukuthi wena cabangani ke ngalolu daba, ngalezi igameke lokho ezibikwe njalo kule mpela sonto esisuka kuyona namanje futhi kuvela ke indaba zokubulawa ke kwabantu. Sihlangana lapha kwi-comment section, ungakhohlwa ucindezela usubscribe uthola zonke izinto esiyiphosta kuyona ke le channel.